Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu, umngweyankomo Sivukazi Mvuleni, intokazi ezalwa Mamkhize. Ngiyanamukela kuhlelo esilibiza ngokuthi Sikhipha Izimfihlo. So today ngivakashelwe usisi wami ozongichazela kabanzi ukuthi yini le ayifihlile asefisa ukuthi ayibeke phezulu kwetafula yazeke kulowo muntu loyo afisa ukuthi aconfesse kuyo. So okwamanje asike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawubona. Sawubona sizinjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Ngi-right nami. Ukhulele kuphi? Ngikhulele endaweni yaseMlazi. Okay. Mhlambe ngabe nje isimo besinjani ekhaya ekukhuleni kwakho? Ngikhule ngihlala nogogo. Abazali sebashona, ngakhuliswa ugogo, ngakhula nje ngaze ngaba mdala ngaqeda isikole. Ngabe ubunabo obhuti nosisi? Ukhona ubhuti omncane kunami ngemuva kwami. Oh, okay. Besibabili vele ngina. So ingcindezi yokukhula kuwena omdala kuyingane ezalwa ekhaya egcekeni bekukangakanani nikhuliswa ugogo ekubeni kuza nomfana emva kwakho? Hayi incindezi besingenayo ngoba ugogo ubezama nje sebenzise nasemajaldini. Okay. Enza ukuthi nje silale sihlile ukuthi sibe right nathi singahluki kwabanye abantwana. Nami nje ngifunda esikoleni bengifunda nje ngijaha ukuthi ngiqede ukuze ngikwazi nami ukubanakekela ugogo aphumule naye njengoba umdala. All right. So ugogo bekunakekela ngalendlela ukuthi awuzuzwanga isikhala sokuthi ama-parents awekho. Aya ngisizwanga. Oh, okay. So yini ke lo oze ngayo la ekhaya namhlanje? Ufihleni leso ufisa ukuthi uyiveze? Into engilethe la ekhaya namhlanje bengifuna ukuzoveza nje imfihlo yami ukuthi ngaphika ingane ngoba nangifuna umshado. Yo. Kwenza kanjani nonke lokho? Ngicela nje ungilandise ukuthi umntwana wawukade umthole nini and usumphika kuphi nendawo? Umntwana ngamthola ngisanda kuqeda isikole nje. High school. Ngisanda kuqeda high school matric. Manje into yadala ukuthi ngimphike. Umyeni wami le ngishade naye. Ngangizwe inkulumo zakhe nje ukuthi hayi ngeke nje azamthathe umuntu onengane. Manje ke ngoba ngangamtshelanga vele ukuthi ingane nginayo. Yo. Ubaba womntwana ke biological uphi? Hayi baba umntwana nje wasilahla kudala nomntwana. Okay. Umntwana ubehlala nje ekhaya nogogo. Ungabe mhlawumbe unilahleni kwakhe ikhona at least into ayisendayo ukuthi umntwana akhule ngayo noma wanilahla nje kunilahla nje? Wasilahla nje ukusilahla. Mhlambe ngabe naqhathwa yini? Wasaqhathwa nje ukuthanda amantombazane kakhulu. Oh, wayebhizi. Okay. So lo mntwana lo uyakhula nje ubaba dolo lo. Uyakhula. So usuhlangana nini ke nomyeni wakho? Nahlangana kuphi? Sahlangana ngizothi ngangithola amatoho nje ngibambe itoho. Sahlangana etohweni engangilibambile ke sathandana lapho ke wazofuna ukungishada. Yize noma ngangamtshelanga ukuthi nginengane. Isikuphi izathu ukuthi ungamtsheli? Ngangibona ukuthi angamfuni umuntu onengane. Wesafuna nje ukulobola umuntu osayitshitshi. Noma ngisho ngelona kitshitshi kodwa angabi nayo ingane. So ey'nkulumeni zakhe shuthi esakushela wakuveza ukuthi akamfuni umuntu onomntwana. Wakuveza nje. So wamqoma ngoba nakumthanda. Kubudlelwane benu-ke ubekuphethe kanjani? Hayi belungekho lubi engathi ubelenza. Bengathanda amantombazane? Engiwasize sashada nje ku-right. Nesikhathi singakanani nishadile? Sino 4 years shadile. 4. Yo, I believe ukuthi umuntu mawushade naye uyawazi umndeni wakho. Because thina ndlemnyama fanele kube khona izinto ekushintshana ngazo efana njengamalobolo kuyima kuze kufinyelele emshadweni ngazi kanjalo. So ngeke ukuthi mayifile ekhaya wayengamboni umntwana wakho. Wembona vele umntwana wami kodwa wayazi ukuthi waba. Wayazi ukuthi wadadewethu sashona. Oh, okay. Wawavala kanjani pho umlomo abasekhaya ugogo nobhuti wakho okulandelayo ukuthi abangasho ukuthi lo mntwana lo owakho wampela? Ngazama ukubachazela nje isimo ukuthi lo muntu lo uyena osinakekelayo kahle kahle. Okay. Nemali le engibanikeza yona lapha ekhaya ngixhaswa nawo yena.
mebekhuluma uzongishiya so qala pha sibe nenkinga futhi imali. So njengoba ufuna ukukhipha imfihlo enje awucabanga uzokushiya manje? Hayi sengizitelile manje noma ngabe kuthiwa uyangishiya sengikhathele ukuphila impilo yamanga. Okay. Ungakanani umntwana? Umntwana uno 7 years. 7. Yo. And uyacabanga ukuthi angeke ahleze no 7 years umntwana uzokhula. And yabo lezi zinto lezi esuke zifihliwe iyaba khona indlela ukuthi ziputshuke emndenini. One day uyogcina azile ukuthi hayibo uma wake wangiphika wathi ngowadade wabo osashona. So if kuyenzeka uyayithola lezi indaba lezi umntwana wakho uma ubhekile ngakuthatha njengomama onjani? Kungabhlungu kona kuyena kodwa ngiyozama umchazela isimo ukuthi isimo sasikanjani ngize ngenze njalo nje ngangiphoqwa isimo angenze lapho nje. Kona ke ninaye umntwana nomnyeni wakho ke manje? Sinabo. Mayingaki? Okay. Yo, ngokumazi kwakho njengoba uthi waze wamqambela amanga wamfihlela umntwana. Ngokumazi kwakho mase lezi ndaba ufuna umtshele zona manje kuzomphatha kanjani? Kuzomphatha because uthi nishade iminyaka eyi4 yonke, shuthi nje yonke leminyaka nje wazi ukuthi wena unomntana. So uzophatheka kanjani? Uzophatheka kabi ngoba amfuna umuntu onamanga. Kodwa ke ngizozama nokumchazela isimo mhlawumbe uzo-understand uma ngichaza isimo ukuthi why ngangiqamba amanga. Yena umuntu onjani personality yakhe? Umuntu obuya benalula ke noma ngabe ediniwe. Okay, akaza kuphakamisela isandla? Hayi bengaza ngiphakamisela isandla. Yo. Ukuphi ke if siyamfonela manje somthola esemsebenzini noma mhlawumbe umshiye ekhaya njengoba wena ula? Ngimshiye ekhaya. Okay, shuthi singakhona ukumthola. Ngicela sizame ukumfonela ukukhulumisana naye simuzwe nje ukuthi yonke nje lento le izomphatha kanjani. Ngifisa ukunichazela kabanzi ngokuthi iBlack Life TV is in partnership with uEasyBet. So ikhona ke ilink lapho kwi-description mekukuthi umuntu othanda ukubheja mhlambe ubuka ibhola noma mhlambe amahashi noma yini lezi zinto enithanda ukubheja ngazo nje ningakhona ukubheja nisebenzisa i-promo code ethi black50. Ngiyathemba ukuthi ngiyakhumbula uBlack wethu uthi uno Q akusiyona uCK but uno Q, so usebenzisa uthi black 50 i-promo code mufuna ukubheja. So immediately uregister ku EasyBet mawusebenzisa i-promo code ethi black50 uyakhona ukuthi uthole i-voucher ka50 mahala mase bekunikeza nama spins ay25. So ibani ni register, ngiyithanda kakhulu. Sibona. Kunjani bhuti? Ngiyaphila njani? Siyaphila nathi. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla Zulu from Black Life TV. Singakhona ukukhuluma? Ngikho busy. Stufuza? Yes. All right. Ngihleli nonkosikazi wakho la studio udinga ukukhulumisana nawe. Bengicela nje umuphi ithuba ke umlalela. Ulapho kusazwana? Yes. Oh. Ngumambela. Hello? Unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Wenze njani so kwa TV? Hayi, mkhona udaba engifuna silikhulume nje libalekile. Udaba? Ngifuna ukuzoconfessa nje kahle kuwena ngikhuluma iqiniso. Awazi uconfirm uma sibabili? Ngiyakwazi kodwa phela lolu libalekile udaba bengifuna nje silikhulume wehlisa umoya. Lalele. Yeah. Usakhumbula ukuthi ngangithe kuwena saqala ukuthandana size sishada nje ngangithe ingane anginayo. Unayo ingane nje ngazi kanjalo nami. Ngangiqamba amanga ke ngaloko ingane nginayo. Ingane le ehlala ekhaya nogogo lengangithe ekadade wethu sashona eyami lo ngane.
kunjalo nje eyami ingane. Mana-ke emva kweminyaka emingaka sishadile awungitsheli ukuthi unengane wena. Inkinga wena wawuthi wena umfundi umuntu onengane ngangizokwenze njani? Kwaphela ngangikuthanda manje ingekho into engizoyenza ngibona ukuthi ishuthi uzongilahlekela phela. Manje wabona ukuthi uqamba amanga kanjalo. Ngithembe kanjani manje mina? Hayi khuleka usangaqhubeka ungithembe. Usangangithemba nje. Kanjalo nje. Ukuthi ngangiphoqwa isimo nami engekho into engizoyenza. Kwangimele ngiqamba amanga manje sengikhathele ukuphila impilo yamanga ngiyabo singcono ngiveze iqiniso nje kwanengane yami iyasafarisha phela ayikwazi manje Hayi uyadlala noma userious into eshoyo cause njengamanje mina ngikholwa yabo. Angidlali ngikhuluma iqiniso nje ngalento engishoyo ingane yami bengicela nje ukuthi uyamukele. Sineminyaka ngongana. Ina 7 years. Hayibo. Hayi phela ayineke. Ngithembe kanjani wazi ukufihla umuntu futhi wena wangibulala ukufihla phela. Ngeke ngikubulale phela lokho ngangikwenziswa isimo engekho into engangizoyenza nami. Kwakuphoqa ukuthi ngiqamba amanga. Cause phela wawuzongishiya nje mingithi nginengane kwamshado lo ngaba awukho. Azu baba nomama bazothi mina wena unangane yangaphandle ngizothini kubona kwamina ke nje ngithembe kangakanani manje ukuthi hayi Mama nobaba sizozama ukubahlalisa phansi sibachazele nje isimo sinjengoba sinjalo iqiniso manje liphume lonke ngizokhuluma sohlala phansi sikhulume nabo. Hayi mina ngibona into esazoyikhuluma futhi kwazi uqamba amanga kanje hayi Mele ehlisa ehlisa umoya ngiyazi vele ukuthi okwamanje usathukile vele amaphapha asaphezulu ehlisa umoya nje kahle. Ngicela ngicasula phela indaba yakho hayibo hayi mina ngibona sazoqhubeka nawe umuntu onamanga kanje vele seqale ngamanga vele shuthi ngiphila impilo yamanga. Ngasiphila impilo yamanga lokho kwakuphoqa yikho enye into engeke ngiyiqambe eyamanga ngaphandle kwalokho cause isimo sasingiphoqa ukuthi ngiqamba amanga. Cause angiboni ukuthi uzobona nje nawe iqiniso ngizokhuluma iqiniso lodwa ngisho sesiye komani nobaba sokhuluma ngizokhuluma nje iqiniso lonke limsulwa linjalo nabo ngiyathemba ukuthi bazo understand. Njengoba nawe nje ngicela ukuthi uunderstand bandla. Wehlise nomoya. Hayi mina hayi angisaboni into esizoqhubeka emva kokuthi ungiqambela amanga iminyaka u7 yonke uthi unengane mina awungitsheli ukuthi unengane na 7 years hayi bona athi mhlawumbe kuzophela ayingeke. Hayi kodwa sisazokhuluma kahle ngizokunika nje ithuba lokuthi wehlise umoya bese siyakhuluma kahle ke because ngiyazi manje ukuthi usathukile amaphapha asaphezulu. Ngizokunika isikhathi nje ukuthi ukwehlisa umoya kahle sikhulume kahle. Hayi mhlawumbe masubuya la ekhaya ayikho into esizoyikhuluma uzobe usuthatha impahla zakho ungivumele la ekhaya. Izinto ezingaka sengikwenzele yona uqamba amanga kanje. Kahle musukuthatha izinqumo usadiniwe. Njengoba ngisho ukuthi ngizokunika isikhathi nje kahle wehlisa umoya. Sikhulume kuhlalwe phansi kukhulunywe lento izodlula nje. Idlule lento kanje wafihla umuntu wazi ukufihla umuntu. Ngiyazi vethi ngibe nephutha kodwa ayingekho into engizoyenza isimo sesingiphoqa. Hayi abo kwamanje angakazi ngempela angakazi like ngempela wena wonke ngithanda kangaka wazi ngikwenzela yonke into kodwa wazi hayi awubuye mhlawumbe lapho ko Black Life TV sikhulume angikuzwa kahle mawusho la efonini hayi. Hayi kulungile ngizokunika ithuba sizokhuluma nje kahle mase ngifika. Wehlisa umoya nje ungabhuki wehlisa umoya udlala uzama ukuthi uunderstand. Kulula ukusho yazi mina yazi awe hayi so besikhulume mfethu ofike la ekhaya mfethu awusheshe khona sizokhuluma kahle hayi kulungile sizokhuluma kahle mase ngifika ke ekhaya. Ngiyathemba ukuthi uzongizwa ungi-understand futhi udaba lami nje lonke lunjengoba lunjalo njengoba ngilichaza nje. Hayi kodwa ngal-understand manje awubuye ekhaya qala sizokhuluma kahle hayi. Okay. Hey. Uvela uyivala ke? Hayi sevina uyivala.
uthukile nje ngibukeke ethukeke kakhulu. Uzizwa kanjani mayethi kufanele ufike ekhaya uthathe impahla zakho? Ingoba mhlawumbe usakwatile ukusho ngoba usathukile noma into nje ezoba njalo noma kuthiwa usuyafika ekhaya? Hayi ngicabanga ukuthi mhlambe ingoba esakwatile kwamanje mhlambe sazobe yehlisa umoya amaphapha asaphezulu uthukile. No, I do understand. So umntwana ke ngabe ukulungele ukuthi usungamhlanganisa no stepfather wakhe, and mekuthi uyawehlisa umoya umnyeni wakho, mawubhekile bazokhona kodwa ukuthi bakhona ukuthi babonde. Ngisazoqala ngibone nje stepfather wakhe ukuthi ureact kanjani mase ehlisa umoya. Sengingabahlanganisa ke emva kwaloko mase ngibona ukuthi umoya amaphapha esehlile use-right. Uthe una7 angisho. Laba abanye abalandelayo banoba? Hayi labanye abalandelayo balamene eduze. Oh bancane kakhulu. Abaka understand nje. Abazi lutho lapha. Okay. Mhlambe kuhambe nesikhathi nabo bayakhula ubatshela ukuthi okay ubhuti wabo noma usisi wabo uthe umfana uNtozana? Umfana. Ukuthi ubhuti wabo omdala. But ke ngiyabonga kakhulu ukuthi uthathe ixasi lokuqala lokuthi ukhona ukukhuluma iqiniso. Sometimes mesidinga izinto ezinhle kuye kwenzeke mesiyibuka thina impilo zethu sibone ukuthi mengikhuluma iqiniso izokonakala yonke lento lekungcono ngivele ngiqamba amanga ukuze ngizokhona ukuyizuza ngibe right ngayo. Kodwa angingabi izona zonke izinto esihlezi siqamba amanga kuzona, ezinye efanele sikhuluma iqiniso ukuze mekuwukuthi mesiyiphiwe kwamampela sizoyithola noma ngabe kuthiwa sikhuluma iqiniso. But mengazona ezethu fine singakhona ukuziluza because kusuke ngazona ezethu, so fanele samkele isimo. So yeah, ngiyafisa inhlanhla masukuthi usukhuluma nomyeni wakho senifaka nabazali umndeni wonke kube ukuthi ugcine sewehlisile umoya akhona ukumamkela njengomntwana wakhe umntwana wakho. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungivakashele ukuhlela. Hayi ngiyabonga kakhulu namsisi. Mbuke lapha ekhaya kuningi kuyenzakala. Khona lento le ejwayele ukwenziwa obhuti bethu bendlu emnyama abathi I mean angifuni ukuthatha umuntu onomntwana, bafethu umuntu akalahlwa. Kuyenzeka ubusise ngomntwana uthola ukuthi bonga kamlungile kwaye wena, kodwa kusho kona ukuthi umnikeziwe ayikho esizoyenza. Musani ukusenza siphike impilo zethu indlela ehamba ngakhona ngenxa ukuthi sifuna uthando lwenu. Nani musana ukusigqilaza ngoba kwayinani niyazalisa nifike nishiye kanjalo mase niyoshada abanye abantu nitshela ukuthi umuntu athe seneyingane ezu5 athi usafuna ukushada netshitshi, kodwa usezalisile ingane zabantu. Uthini ngalezi ingane lezi ayishiyayo? Fanele iqale phansi futhi lelo tshitshi lelo ukuthi uyolishada lo girl lo yomusha umshado alokhe akhulise lezi ingane lezi, asisho ukuthi kubi into eyenziwayo vele, but zicabangeleni njengoba nathi sicabangela. Enzani ubulungiswa nenze impilo zenu ukuthi zibe lula for nina, ningalokho nenza impilo zibe nzima isidingo singekho. Ngiyacela ukuthi ningakhohlwa ukuthi ni-subscribe, ni-like, ni-share. I just hope nisakhona ukuregister lapha kwa EasyBet njengoba ngangichazile ukuthi Black Life TV ihlangene ne-EasyBet. Mekuwukuthi nawe ufuna ukuregister, yes ungakhona ukuregister usebenzisa i-promo code ethi Black50 khona uzothola i-voucher yamahhala ye50 uthole nama-spins ayi25. Ngiyathanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.